Ngisadinga isikhathi Mshayi. After yonke le yanto khathele. Yani? Yeah, understand. Ngikhathele. Feelings get involved, I'm terrified. 'Cause I've been here before and said goodbye. Oh, are you the one when I try to look, I wish I'd find? Oh, Hello guys, new update of Abafanatheboys season 9 njengoba nazi season 9 so khiphileke episode 1 ama numbers aka episode 1 ancomeka kakhulu sawukhipha episode 2 ama numbers akhona futhi ancomeka kakhulu and sesi izolo besikhipha episode 3 and now wenza kahle kakhulu siyabonga kakhulu kuyancomeka isupport yenu oqala ukubona le video noqala ukwazi ngabafanatheboys ilink ikhona in the description ye episode 1 kuya no episode 2 kanye no episode 3 ngincome futhi ngibonge nabantu abasidiscover ku TikTok each and every day mangiposta ku TikTok ngithola abantu abasha abasuke bengazi inhlobonhlobo ngabafanatheboys njengoba uyibona nje le poster ikhombisa ukuthi lo muntu akazi ngabafanatheboys but ngokuthi ngipostile ku TikTok and then uya discover and waba interested and uyathanda ukubona more of Abafanatheboys versus Amantombazanethegirls. Siyabonga ke isupport yenu iqhubekani ke nesupport noma indaba zihlumu la sithola uBosslady Mshayi abadonsi kahle engathi bahlukene njengoba uyibonela kule clip engidlala njengamanje kusukela ekuqaleni nje ku season 1 la ku season 3 ilapho esibathola khona be break up noma kufika la zitholana khona face to face seyingasancengane yeah kukhulu okuzayo uplayed lapha na nolukhuza noloya untando asazi ukuthi iyozala nkomone noma iyogcina ifike ephi kodwa ke nje iyashisa i-episode noma uyashisa useason 9 ushisa kwangempela and usakhombisa ukushisa futhi indaba okudlala and le gang yami uSticks neteam yakhe oRambo ay bangenzela manga kakhulu. This is my favorite character ke so far lama character nje i favorite yami ngixolisa ukuthi kukhona abantu engibafavor everyone favors wonke umuntu uyafavor akufavayo so laba bayi favorite yami so far i-ghost iza ngemuva bekuyighost manje ayiza ngemuva skeleton uza ngemuva manje ngihamba nale gang le ayangichaza le gang le yenza manga kakhulu subscribe kule channel uthola ama update about Abafanatheboys mina uGmulti studio wenza ama soundtrack esasenathi studio sebenzisana kakhulu nosanele so I update nami ngidlala yami part ngendlela engidlala ngayo so tango you can see straight through my life. Oh, there's something in my chest that I can't hide. When feelings get involved, I'm terrified. 'Cause I've been here before and said goodbye. Oh, are you the one when I try to look, I wish I'd find? Oh, how can I love when I'm
Oh, there's something in my chest that I can't hide. When feelings get involved, I'm terrified. 'Cause I've been here before and said goodbye. Oh, are you the one when I try to look, I wish I'd find?